Ya, izambulo zehla ngisemkhukhwini angikho phansi kwesihlahla. Zehla ngisemkhukhwini. Na indoda enomlomo obovu. Ngiphethe yona uyabona? Nanku umlomo wayo ubovu. Zehla ngisemkhukhwini. Lo mkhukhu wami lo wokuhlupheka. Angikho phansi kwesihlahla. Hayi mangiphansi kwesihlahla kusoye bese konakala kakhulu. Zehla ngisemkhukhwini namhlanje. Ngoba kuyabanda kancane, kuyatonya, bathi kuyatonya la ngaphandle. Lalela. Matthew 7 verse 15. Matthew 7 verse 15. Uyivule na uyifunde. Xwayani abaprofeti bamanga abeza kini bembathise okwezimvu kepha ngaphakathi bayizimpisi eziphangayo. Niyakubazi ngezithelo zabo. Kungakhiwa yini izithelo zomvini emeveni noma amakhiwane emakhakhasini na? Ungizwa kahle umZulu, isiZulu asitolikwa. Umuthi omuhle 17. Kanjalo yilowo nalowo muthi omuhle uthela izithelo ezinhle. Kepha umuthi omubi uthela izithelo ezimbi. Umuthi omuhle ungethele izithelo ezimbi, nomuthi omubi ungethele izithelo ezinhle. 19. Yilowo nalowo muthi ongatheli izithelo ezinhle uyanqunywa uphoswe emlilweni. Ungizwile ungetshe. IsiZulu asitolikwa. Ungizwa kahle wena osenabanye onkulunkulu bakhonzayo. Kukhulunywa ngawe la. Ngutolikele ngoba ungizwa kahle uwumZulu. Akudingi ukuthi ngutolikele. Hamba kuyongithuka kuma comment. Ayithi ngikutshela into ongayifuni, ngikutshela into ongayithandi, ngikutshela into ongafuni ukuyizwa. Hamba ke wena uyongithuka kuma comment. Ngokulindele lokho futhi ngiyakuthanda ngoba lesikhathi ningithuka kula ngijabula khona ngoba nabaprofeti bathukwa nezithunywa zikaMdali zathukwa. Akuqali ngami, nginivulele lapha encwadini kaMateyu 5. Kuthi hayi nabaprofeti babathuka baze bababulala. Khululeka, qhubeka kodwa wena uthumele ini umlayezo wokukholwa kweqiniso. Amen. Yabonga.